Mayinkethe inkosi enkulu yakithi ebuhleni onyaziLwezulu. Ngibingelele isihlalo esikhulu sasezulwini. Ngibingelele MShumayeli nabashumayeli bonke abasemoyeni nabakhokheli abasemoyeni nomkhokheli wethu. Nebandla lonke lasemlandweni. Amen. Cha ke bayingcwele njobe seshilo baba MShumayeli. Umpokashando lo amsho yathuseka sihlalo umpokashando uzala intokazi ngamagwaza kayengwane. Useyintabeni zaseyamasdeli kodwa ngokuzala uzala endwedwe. Amen. Indawo yakithi la kuthiwa khona seHomisi sekalikhulu baba yasiyanda ke imizi omunye wabala endaweni yase esibukweni la ngikhulele khona ngazalelwa khona. Amen. Cha ke bangcwele sendaweni enkulu kaJehova yeNyaziLwezulu. Siyabonga uNkulunkulu okuthema ufika lesi sithuba uShembe wasenza kuba ngalolu suku sikwazi ukuzozendla lapha phambi kobuso bakhe. Abaningi bethu uNkulunkulu akabathandanga abavukanga namhlanje. Kodwa thina uShembe usithandile salapha. Amen. Ngiyanibongela kakhulu nelapha uNkulunkulu ukuthema kufika lesi sithuba. uShembe wayesesikhumbula ukuthi singabantwana bakhe sibuye sizoyikhalela kuye ngoba ningi usizo losikhungathe emakhaya baba mkhulu. Ngiyacela nje ngengoma yamashumi amathathu yani mema bafowethu bafowethu nani yobutate wathu ngiyani mema bafowethu bafowethu na yobutate wathu awozani amjanje na nanguge awomphumuzi awozani amjanje anjinana
Siyabonga bangcwele ngiphinde ngilukhethe unyazi. Ngiyabonga kubaba besifundela umthandazo inkosi imbusise. Bangcwele kuleli bandla kuye kube nzima ukuthi kuphela umuntu ihashi lakhe akanalo kube nginehashi ngabe ngifike mhlambe mhlambe ngo8 bengizobe sengila Mshumayeli. Ngenxa ukuthi ihashi umuntu akabi nalo noma likhona lisize enyangeni seyicilonga kahle. Amen. Cha ke bangcwele indaba esikuyo inzima kakhulu ngaThixo. Wakithi ebuhleni unyazi. Umuntu ongathi akathanda unyazi hayi ngeke ngaba akayazi into ayenzayo. Kade ngilalele enye insizwa ikhuluma ngizaneno ishayela itekisi lensizwa ithi hey baba indaba kaShembe inzima kakhulu ngisuke ngahlala phambili. Ngicela ubungibhekela lapha esihlabelelo sakithi isihlabelelo 233. Ngithi uthethana nom20 verse 10 mangaphosisi encwadini ngofisa ukuthi ungifundele yona. Ubusuke ubheka noIsaiah u29 verse 13. Engathi ungaqale ngayo Isaiah 29 verse ngithi u13 mangaphosisi. Ithi indaba kaNkulunkulu esikuyo. Ithi lensizwa uyazi baba uShembe owunyazi uNkulunkulu. Ithi ngiyengizwe bekhuluma indaba ethembe nje bekhuluma konke kodwa khona uShembe ngimazi ayilona iNazaretha. Bakhona abangcwele. Indaba yonyazi inkinga kakhulu ithi kwake kwathi ngelinye ilanga eThekwini ngangizimele nje eThekwini. Uthi ngibona ubaba ukahamba ngeemotshwane ezinye ezincane ngekuyinaka bakhona abangcwele mephuma eThekwini engafuna ukubona. Kanti eyakithi ebuhleni bakhona abangcwele. Kanti khona inkinga khona abambona ngisho ukuthi uyifihle kangakanani. Ithi lensizwa bese kuba khona umlungu odlulayo athi mayedlula lo mlungu engathi uyambingelela bese evuma. Athi cha nokuthi izinto ziyofana. uShembe wena uyazi indaba. Kodwa uNkulunkulu uyifihlile angafuni simbone ngoba sambona siyovula isigcwala wonke weStreet siye kuye bakhona abangcwele. Uthi lona hayi ngeke kumina. Uthi hayi uShembe wena. uShembe futhi lo unyazi wena akona unyazi wena uthi lona hayi uthi ubaba haya kumina. Bakhona abangcwele. Fihlakalo yasezulwini. Ebese kuvela umlungu adonsa lamafoni. Athi akwena lo bakhona abangcwele. uShembe kwaphela uyifihla wasekhumulisa. Wabo ngeminute bakhona abantu bakaNkulunkulu ezulwini. Hey wabangcwele wathi mawufika la ukhumbula ukuthi usendaweni enhle kakhulu yazo. La usezulwini inqobo khona mawula. Amen. Sengingajika nje izinto engayijikele ezinye zasemhlabeni kodwa la usezulwini. Amen. Ngoba ungangabazi ufise ukuthatha izinkabi njengomuntu mawusuka ukuboshela izinkabi seyiphendula amajoka. Cha ungaliphendula ijoka. Noma ngabe mina ubona mina ngikunyubeza kangakanani kodwa ubusukukhumbula indlela owafika ngayo. Amen. Ngoba yona inkinga abantu abaningi silapha nje bamshumayeli. Yabona umshumayeli ekhaya. Babeshumayela ivangeli lehle kakhulu sagibela isitimela ngehle kodwa ngangisewulova ngingakabi umuntu wesonto. Bakhona abangcwele. Bakhona izizwe beshumayela nazo nobonga nomvangeli dlani babeshumayela la behlabethi. Sehla sishona lezazi. Sithi masi thina sidla ukhasini sithe ngangidla ukhasini mshumayeli nganake. Umdluli nje wona umdluli kwashi ethe kumdlule ungemumva kwami kodwa ngimodela umfana uShumayeli omncane kanje dawo kwenzani lo muntu. Amen. Athi hey kodwa ngoba into kaNkulunkulu ungayidle ngoni into kaNkulunkulu uyifikise ngenkani enhlizweni yakho kanti ayikavumi. Sisandinda wasimisa hazawashia ababekuza mazamlandela
uphungelihle ngamabunga utawaba indaba kamhla ngoba kwakusekhona inkinga Mshumayeli, kwakhona izinto ezayibamba umphefumulo womuntu, kukhona indaba esuke ingakavumi. Namanje mina ngifuna umuntu angivumise ngenkani athi angenza into ngenkani enhlizweni ngingavumi. Khona inkinga enhlizweni ngaphakathi umuntu akuvume. Niyabona labantwana laba la lezi ngane ningasoli mase zithe ukukhula engangalezizo khonke umuntu eseqala ukuphambuka endleleni. Mina ngithi bengingasonto Mshumayeli, kodwa ingane zami beziye esontweni hambe nonina yonke into kuhambe kuyele ufike kushaya umgidi esontweni kube kuhle ngithande ngijabule, kodwa ngoba enhlizweni yami akafiki ngathi inkosi kuyoze kufike. Ikhehle lalizala uma kwakuthi uyidumo, lela khehle lalizala uma laleli lithi kimi meka wayesontweni ophenduka unkosikazi. Ezolonto ngithi le ndoda iyakhuluma, le ndoda uyawakhuluma nganye imini sasakha amajoka nakubophela inkabi ethi yabona uma uyindoda ohlala phansi ube nenkomo zakho ngawutshwala esho kanjalo kimi, uhlale phansi ube ndoda bekukhamba la lomphelo njalo mayakha asebenza angifundisa le ngibamba ngisebenza ngiyale ngisebenza naye angichazi mekwe athi ubona abayisontweni amakhosikazi. Yabona engayibamba namlando ngoba ngithi nami ngindoda, uma indoda othe ngikomo nenkomo futhi inkomo esibani sakho welusa ube indoda uyoba indoda yakho ushaya insizwa. Amen. Ayingayibamba lena ngithi phela umuntu uma emdala ekhaya into uyayibamba, uyibambe kulo kuyibambe njalo. Sahamba isikhathi zincenga insizwa zithi angene evangelini, mayifika lapha ekhaya kithi zithi impothu awungene evangelini ngeke siyakubona likufanele nje isonto unanenhliziyo enhle unanenhliziyo embi. Ngithi we abazi kahle bakhona abangcwele. Ngathula ngathi mina hayi lutho ngeke ngingene esontweni, ngathi wamadoda nongilinda ngoba ngifuni ukuthatha indaba sengithatha istep esilongo kuyaba sengene phakathi sengiphendula amajoka. Awukahlala wathi la ngalimbe ngilele ebusuku awuyafika lensizwa kwakuthiwa umpandla umkhulu babembiza kanjani bakhona abangcwele. Wayengenazi inwele isuka la kuthiwa umpandla inwele kuyingengelezi nje ekhanda. Awuyafika lensizwa yayihamba nabantu abangake babebane kweyesine babebane labantu kona kweyesihlanu. Mangithi ngiyabheka angiqala zamadoda eza nawo lomphemo ngathi wame khona indawo ngathi kuthiwa kensimbini mayinqamulethi le ndoda ethi ebesethi kumina hayi mfana engathi sekulungele usungaya ke esontweni wayikhomba indawo. Bakhona abangcwele akakhombanga indawo enani enamawindi enani, wakhomba ihlahla zeyithende ezayinamatshe amhlophe. Bakhona abangcwele. Yafika ke le ndoda ngithi yathi kimi ngingayi esontweni ngilale into yomuntu omdala phela kuyahlonishwa uma umuntu. Wathi hayi usungahambi uyosonta, hamba yakhona esontweni nayi indawo uzofika usonte lapha. Angathi mangiqalaza unanda kwaphela amasonto amabili ngisacabanga ngingabaza ngashona ethempeleni ngafika ngayikhetha inkosi. Ngabo kuyikhetha inkosi ibandla lagcwele kangaka lavele lachwaza lokho kwathi wami ngathi no futhi labantu bebevele belendele kanti kwenze njani. Bakhona abangcwele. Hawu ngayikhetha inkosi ngahlala nje ngayikhona ngakhona ngikhulele kubona labo baba bekhona. Amen. Engisho ukuthi ke endaweni kaNkuluNkulu akufanele mawuza kuyo ubusubona mina ngoba ubona uthi angibona lo muntu onesini omhle kanjena kufanele ngabe ngimlande nami ngeso cha ungangilandeli kanjalo akuvuma inhliziyo. Sithi sihlawusa la inhliziyo yami njengesilwane ayivuma ngikulandele izindaba. Khona inkinga ngoba Mshumayeli ufuna umthathe size naye sile kusilandela kancane ezeze athi mayefika uyoba sekutshela ethi hayi Mshumayeli sekulungile. Mhlambe uthi awu eyani imzuzu ngophela sosho njalo yosingakutshela izwi lika Shembe into ka Shembe lezo nyazi zonke eyani imzuzu phakama phela ukhetha inkosi uyothi ngaphakama abesethu ayikhetha inkosi yakithi ebuhleni kube sekuvuma bakuba balele phansi kothula umhlaba bonke abakuba bakonile umkayise sebevumile. Amen. Ngoba bengavumanga labo bantu khona inkinga esiyenzayo lapha ebandleni. Mina ngeke ngimjabukele umuntu othi mengena lana angena afike la adala ushikishi nje ongalazi ukuthi ulwani. Bakhona abangcwele. Mina ngeke ngithi usenkingeni abakini awazi wangena ngaliphi isango. Kukhonto esho Shembe
sisebuhleni ngoSeptember Mshumayeli sifake inkonzo sasaba nabakhokheli bayizwe wathi bafuna ukukhumbule isa ukuthi wangena kanjani. Amen. uNkulunkulu khumbula ukuthi wangena kanjani kuloku kukhola. Noma ngabe mina sengikunyathele kangakanani kodwa khona inkinga ofanele ukukhumbula ukuthi wangena kanjani. Mina ngiyayikhumbula indlela engangena ngayo leli banje. Ngiye ngabe nandaba umuntu angathini anginamsebenzi ngingahamba ngiyosona ngaguqa ngisho ngedwa lapha ematsheni amhlophe ngithandaza inkosi yamakhosi iqade ngihambe ngiye kithi. Kodwa inkinga inhliziyo kufanele angifunde lapha ngithi Isaiah 29 mangaphosisi u13 ivesi la khona. Amen. Angifundele baba. Inhliziyo yami njengeyesilwa nayivume ngikula. Isho njalo indaba bangcwele niyazi. U13 ngifuna ungifundele baba. Angikwana nokuhlabelela kahle angiphiwanga kahle. Awu njalo baba. Ivesi eleshumi nantathu. Yebo. Wathi noJehova ngokuba lababa basondela kimi ngemlomo yabo. Ethi le ndaba ungayijahi baba. Kona nami la ngiyakhona ufanele ngishayele u12. Kodwa ngeke ngijahi ngoba ngisemsebenzini kaThixo. Ethi indaba siyankulunkulu namhlanje uShembe seJudiya abakhona abangcwele. Engabe bonke abantu ngehliziyo baseJudiya noma sila eTempelini sila noma sicabanga ukuthi kambe ekhaya ngishiya amafeja ami ngashiya into enhle ngashiya kona konke ngokwami engikushiyile ekhaya ngiyofika sebekulandeleni. Noma ula ngehliziyo uzothi inkosi yamakhosi Shembe unyazi uNkulunkulu omkhulu wakithi ebuhleni khumbula konke wangipha kona enginaka ekhaya namhlanje usizo lingangilandeli. Waza baba. Ngikhonza nangezindebe zabo. Kodwa inhliziyo zabo beziqhubekisile. Sabayo bafundisa